uMafikizolo une-update nge-album yakhe ezayo, album or EP, sobona masekhipha. Uthi lapho uMafikizolo 2025 front cover ibukeka kanje, injakabi lena. Ngizicelela isupport njengenjwayelo. #uMafikizolo. So isihloko se-album ezophuma ithi injakabi lena uMafikizolo. Silindele okukhulu-ke nakulokhu uMafikizolo since asinika i-album binamandla kakhulu nesaqhubeka ukuthi yenze kahle online. Ne-album uMafikizolo agcina ukuyikhipha nge-31 May 2024. Ingoma ehamba phambili lapha ethi ngathi nguye featuring uMashotana. Leyo ngoma leyo currently ama-views awu 9,539,644 views and counting. 10 million izawushaya kungekudala because besanda ngimemezela ukuthi ithole i-double platinum lapha kwaRisa. So nakulo nyaka akukho esekulinde, silindele okuhle kodwa. Ngiyathanda lokho ngikubonayo, siyathanda nje ukubona umculo wamaskandi bowukhipha abafowethu bekhombisa ukuthi hayi abacashile, abathule, basekhona, basaphusha endimeni. So uhambele kaMafikizolo olube lude kakhulu, phela uMafikizolo sinotho ukuthi uvela manje, lube lude kakhulu na uhambo lakhe. Ukuthi beyisayine before insika yethonga angazi, kodwa ke mina ngimaze kakhulu ke ese-under yona-ke insika yethonga or gqame kakhulu ukuthi u-under insika yethonga. Umculo wakhe usumfaka kubantu. Enso siyakhumbula-ke na last year yazi yangena-ke kwi-all white spring picnic lapha nesiphethe Mr. Mpungose Ukhuzane, Nkosikhona Mpungose Dlamlenze wangena-ke lapho kuleyo top 10 eyayiselekthwa-ke ngokuba nama-million ngaleso sikhathi leso. Okuningi oku-achieve-ile-ke lensizwa okuthiwa uMafikizolo. Nakulokhu ngiyathemba ukuthi izophinde yenze kahle ngoba ukwehla kancane kumaskandi or emculweni uphinde wehlise kancane. Kulula abantu ukuthi vele bekumayinazi bedlule kuwo. Ukubamba umgqeqo, ukuba consistency ikhona okuyi-challenge kakhulu nokushaya abantu abaningi. Phela umculo ayona into elula vele anyway. Umculo difficult, ufuna ube creative, uthole izindlela ezintsha zokugcina abantu ukuthi usesekhona ilokho okwenzayo. Nama-features akho abe on point ngoba nameke nje ama-feature kuba nzima abantu ukuthi benze i-follow up kumculo wakho. Nomuntu ongakwazi noqala ukuzwa nje ingoma yakho uba interested ukuthi before yini oyikhiphile, ahambe ayo-check umuntu athole ukuthi okay kunento kanje lo muntu ayikhiphile, then ke useyaku-add-a kwi-playlist, maybe usehamba uya-check-a music wakho frequently okuyiyona into efunakalayo. So siyilindeleke lo msebenzi omusha kaMafikizolo ukuthi udedela nini. Mina ngiyazi ukuthi uzosebenza umfana kade phela lapha e-studio, so akaphekeka imbiza akaseyivuthiwe. Ngiyabonga sokhuluma kuzayo, sokhuluma ngenye ivideo nange-topic. Abantu besalahle belindele nansi album uMafikizolo ethi injakabi la.